Ngeke ngikwazi ukuwasho la mazwi ngoba mhlawumbe nizongikhanda ngamatshe, athi lukhulu usizi olwenziwa kubantu abamnyama, izihlobo zethu, okhokho bokhokho, begijima iy'nyanga esingazazi, zifike zisike izisu zembuzi, zithathe lowo mathumbu ziyowagqiba egcekeni, zithi abafebe bonke, abadakwe bonke, ababulalane bodwa, omdala amzondo omlamayo. Bathi bayashada, babuye emendweni, bahamba inyanga yaqedana izindlu zabantu abamnyama, kwathiwa zinamanzi amnyama, omdala washona. Imizi eminingi abantu abamnyama igcwele ama-widows, abafelokazi, amadoda afa kudala, kwasala abantu abakhula abangesenababa. Yiko kune-crisis kubantu abamnyama, ngoba wonke umuntu ukhula ubaba kekho, basemathuneni bonke. Uma ufuna ukubona usizi lomuntu omnyama, hamba ubona uma kuthiwa kushoniwe, amadoda ney'nsizwa wonke ahlala emathuneni, angeze esontweni, etendeni la kuzashunyayelwa khona, khona ezaphuma ekufeni. Balibala ukumba laphana, badla utshwala, izikali lezi, badla izitambu nenyama ngaphakathi. Athi uSathane, qhubekani nimbe, ngoba niqeda ukumba lani kuza nina. Angaso mina ngizwa yini manje-ke? Umuntu omnyama, umlungu mengena esontweni kufanele abambe umkakhe kanje ngocicane, athi, "Praise God, you are great." AmaNdiya wona funa asonte unkosikazi wakhe leduze, lokumbambile, umbrasha, bayizwa inkonzo, nabelungu bayizwa. Umuntu omnyama uma engena esontweni kufuna umkakho nome la, uthi, "Dali wami, sohlangana ekhaya, ngicela ukukhohlwa ke ngolungisa izinto kwela omoya." Anizwa? Niyavuma nje nina? Umuntu omnyama engena enkonzweni, mhlawumbe nibonanga la guy nomntanami nebhendi la walandela umpostoli, mhlawumbe nibonanga, mhlawumbe ababonanga. All out la bantu ade bela ngaphambi bonke beparticipate, basabathe bazama ukuzibamba, siyahamba isikhathi, abakwazi ukuzibamba. Kwalandela umuntu, kwalandela lo nabe-keyboard, nabantu ababe-worship team, wonke umuntu isabathe ngithi wonke umuntu akazibambi. Sidinga le nto eyenzeke namhlanje, ukuthi mase singenile nje ngaloya mnyango, udedele konke, inhliziyo uyivule yonke, uthi, "Inkosi, thatha nalo," ngoba amasonto abantu abasindisiwe asamoshakala, aphenduka i-social gathering. Uma abantu abasindisiwe bethola imizi neemoto ezinhle nemali, uNkulunkulu bakhipha kwipoverty, bathe uma bephuma kwipoverty bonke base berelaxa, bese sinako konke, siyabonga, kanti uSathane akakhohliwe.